Ngicela ukunibingelela ababukeli bokusibanisa amathoko channel lo onibingelela umntwana ongenagobela. Namhlanje ngifisa sikhulume nje ngento ekhona empilweni zethu enzakalayo futhi. Namhlanje ngifisa sikhulume ngokuphuphuma kwesisu nokukhipha isisu. Uyabona? Ngoba into le ehamba manje besilimaza kakhulu empilweni zethu. Uthola ukuthi ke manje ngishiya ingane mayigcine seyilimala, futhi abanye abantu bageza kakhulu lokho abanelwane kanti ingane zaphuphuma. Omunye azagcina ngena ngisho engozini yemoto kanti ingane yaphuphuma. Omunye agcina ephelelwa na umsebenzi kanti ingane yaphuphuma noma eyakhishwa. Yabona? Kwesi isikhathi ke uthothi ingane le yaphuphuma ke seyindala, mhlambe yomfana, mhlambe nomfowabo khona, futhi umfowabo useganiwe unomakoti, kanti lo makoti akuyena wakhe umfowabo. Noma umfowabo lo waphuphuma naye sefuna umakoti wakhe sofuthi amganele le. Sekungena inike lapho sekungena isithembu. Le gama lesithembu ngoba ngilihlaze ngenye indlela ngoba linegama lakhona lasezulwini. Kodwa namhlanje ngila ekuthenini ke manje nansi ingane lichithekile. Nansi ke manje ingane ikhishiwe. Yabo. Leli inkingi nomthelelo omubi ehamba manje losulimaza impilo zethu. Ngoba ukuthi nomunye umuntu manje imali akasayiboni. Usabathe uyasebenza imali akayiboni, impumelelo ayikho, uqhilazwe nje ingane yaphuphuma. Omunye azahlushwe nayisinya. Yabona ukuthi unenkinga yesinya kanti kunengane yaphuphuma. Futhi omunye uphuma amaqhubu ebusweni amaningi yini ingane yaphuphuma. Ingane yakhishwa. Leyo ngane manje sefuna manje uyilungisele. Sefuna manje uyenzele ilathi, sefuna manje uyenzele imfanelo zakhona ngoba imali iyayithatha vele. Ngesikhathi wenza umsebenzi abana mangabe unengane yaphuphuma noma unengane owayikhipha, ufuna leyo ngane uyilungisele ngoba akukho kwenzela abantu abadala kulunge. Ngoba konke kwenza kugwinyiyona. Ngesikhathi wenza umsebenzi wenzela abantu abadala ivele iqhamuka. Ngisho abantu abadala becaba ukuthi bezokunikeza into ivele iqhamuka. Ithi anikwazi ukunikeza ubani nobani ngoba mina bukani njani. Bangakho abantu asebaphuphulelwe isisu izinto zabazilungu bageza babona imehluko. Bangakho abantu asebakhipha izisu namhlanje sekukhona ngisho izitabane. Yini edala yona yonke nyaka. Namhlanje ngizokhuluma nawe umbukelo wokusibanisa amathongo channel ukuthi ke lungisela umntwana wakho owachitheka, lungisela umntwana wakho owakhishwa noma owamkhipha. Ngoba lento ihamba ibisiba nomthelelo omubi. Uyafika omunye umama uthi umntwana wami ufika esigodleni uthi umntwana wami nginenkinga ngithi nakwenze njani? Uthi ingane yami umfana ngiyiqondi kahle. Ngithi mina yini? Uthi ingane yami umfana kunezinto engenzela zona ayifuni ukukhula njengathi bomfana. Ngisola ngathi inenkinga yokuthanda nabanye abafana. Ngithi mina hawo mama ayikhona ingane engaphilanga. Uthi khona ngithi mina ingane entombazana uthi ehene ngayikhipha ngisafunda isikole. Ngithi mina ingakho umfana wakho ke nje enza lezi zinto ukhelwele ile ngane le eyachitheka wena ongakazi uzuyilungisela ongakazi uzuyenzele zonke izinto zakhe iphila kuyena namhlanje. Kunezinto ezenzakalayo uthola ukuthi abantu bagcina sebeba ngumsindo ngazo abafuni ukuthi beyifunde bese beyazithola ukuthi lezo zinto zenzeka kanjani. Ayikho into ebuhlungu nyathi uba ngumsindo ngento ongayazi. Uthola kwesikhathi ingane entombazane le ekhona bese kanti kunengane yomfana eyachitheka noma ingane yomfana eyakhishwa seyiyakwela ngane ngokomoya seyimbatha lo olandela yona. Uthothi ingane yakhula manje seyinto esangene nje seyithanda ukufaka amabhlukwe ithenga amatranki iyatebhisa isiyabhodla la kanti
kunomoya oyembethe ayizenzi yenziswa. Uyabona, kufanele mangabe unengane wayikhipha noma unengane eyachitheka ilungisele. Uthoba sikhathi ingane nje ithi ikhula ingane ikhula kahle nje ingane ithi sindala iqala ingane isiyazonakala isakwazi ukusho ukuthi ke manje iya etoilet. Uyabona, thoba isikhathi ingane ebhodi na ayibona ukuthi esikoleni eclassini ayisakwazi ukufunda iyafeyila. Kwesikhathi ukuthi ingane iyagula kanti igqilazwe umoya wengane yachitheka, igqilazwe umoya wengane eyakhishwa. Kwanawe uthola into zakho zihambeli kahle, isemsebenzini akucaci, imali uyiboni, negazi lakho yabona umuntu negazi lakho alisabulo kahle. Lungisela ingane yakho owayikhipha, lungisela ingane yakho eyaphuphuma. Ukwenza kanjani lokho? Into yokuqala ekufanele uyenze, kufanele uqale ugeze qala wena. Mawuqeda ukugeza, kunabantu abaningathi ngithi umuntu athi wayikhipha ingane noma waphuphunyelwa isisu bese ngithi wayilungisela kanti alingageza. Uma ugezile awuqedile. Awuqedile sefuna manje uhambe ekhaya. Mawufika ekhaya mase wenza iladi. Lihlukene iladi lengane eyakhishwa nelengane ephuphumeni. Asike sithi ke manje wenza iladi lengane eyakhishwa. Lapho kufanele kube khona nenkukhu yokucela uxolo enganeni, yokucela uxolo kubantu abadala ukuthi kunesenzo wasenza. Kodwa mangabe yaphuphuma uyelungisela njengezimbili. Uyiqambe igama uyiphukudla. Mase uthola manje utheke imbuzi uyifaka isiphandle ekhaya. Ukuze ukwazi ukuthi nayo ibe ingane njenganezinye ingane, ikwazi nayo ukuthi ikhanyise ibisilethe inhlaka. Ngoba lento iyalimaza ngempela uthola ukuthi manje abantu impilo yabo bayefuna abazi kwenzakaleni ngisho ingane igcina seziginyana nempilo zazo, kanti indaba isekuthenini kukhona ingane eyaphuphuma, kukhona ingane eyakhishwa. Ingane ke eyaphuphuma noma ingane eyakhishwa ke mayinolaka kakhulu iyakufaka ngisho engozini yemoto. Ngoba zinolaka lengane. Ayinqeni ukuthi iqhathe nabantu ube nezitha nje. Gcina usulimala kanti iyona. Manje mbukeli kokusibani samathongo channel ke mina ngithi ke unengane yaphuphuma icela ilungisele. Sukuma ilungisele. Ukuze impilo yakho izoqondela nenzalo yakho. Izingane zakho uzophila impilo eqondile. Ilokho nje ebengifisa ukukudlulise manje. Umntwana wethongo ongenakho ke. Umntwana wamanzi uyabo